Kusihlango lesithathu la kumzansi wethu channel 163 indaba zethu imbolo amamuhle nomthandana kubingelele ngomukele asubhethu manje namhlanje simo sezulu namhlanje kusihlwa kanjalo nakusasa semashumi 26 kuNhlolanja mbukeli obheke ngempela uthi mokukhona lapha endaweni esilaphana ko Springbok manje lifika lapha ko Fredendal Alexander Bay mbukeli izobe libozile izulu lapha ko Alexander Bay ko Springbok nako Fredendal iphuma inhlavela ngobhenje mbukeli mokhona lapha ko Appington manje lifika lapha ko Priska kodi Ali mbozile mbukeli izulu ubheke udouble fana mokhona lapha ngempela East London layithela mbukeli izulu kanti ke mokhona ko George uzobe iphuma inhlavela ngobhenje mbukeli mokhona lapha Lady Smith lizobe lihle ngempela izulu limboza emakhona lapha uPeter Maritzburg Velcom la ithela izulu bukeli samanje sofia lapha ko Freiburg nina kusasa mbukeli wami omuhle ngimthandayo ubheka uthi kanjani umhlahlo wakho simo sezulu ngokuma kwazo ifunda zobhenje emakhona lapha Eastern Cape bukeli sobe limbozile izulu kuphina emakhona lapha uAlwal North samanje sofia lapha eMthatha mazakho kushisa emakhona kuAlwal North akuye lapha 18 ekseni hamba kalusuku kuye lapha u30 la ithela mbukeli izulu kwezinye ingcenye esikhona lapha Eastern Cape obhenje mbuthi kanjani usuku lakho kusasa emakhona lapha Free State sobe sikaze ngamafu izulu kuso sonke isifundazwe bemahleka amathuba esivula kuphina emakhona lapha Velcom extensive ngo18 hamba kwalo usuku amazakho kushisa uzobe kuye u30 yabheka ukuthi manje usuku lakho kusasa mbukeli makhona lapha Western Cape zobe iphumile inhlavela ngambukeli esifundazweni obhenje makhona kovostile zobe limbozileke ekseni ngevostile sivuka ngo19 hamba kwalo usuku kuye lapha u29 yabheka ukuthi manje usuku lakho kusasa mbukeli makhona kusifundazwe sihle ngempela lapha Northern Cape zobe limbozile mbukeli izulu engqene eziningi esifundazweni ngaphandle makhona lapha ngempela ko Springbok manje sofia lapha ko Kavini nako Sutherland ekseni Sutherland sivuka ngaye lapha u17 hamba kwalo usuku amazakho kushisa zobe kuye u25 obuye ukuthi manje usuku lakho kusasa mbukeli makhona lapha North West zobe sikaze ngamafizulu kuso sonke isifundazwe abemahle amathuba esivula kuphina amakhola lapha ko Freiburg obhenje ekseni sivuka ngaye lapha u19 hamba kwalo usuku akuye u31 obuwe mbukelo wami omuhle ngimthandayo okhona kusasa la eGauteng thuluma kanjalo usuku lakho uzobe limbozile mbukelo izulu endaweni eziningi esifundazwe ngaphandle makhona ko Broncos Bay iphuma inhlavela ngekseni sivuka ngaye lapha u15 hamba kwalo usuku akuye u28 bheke nje mbukelo thuluma kanjalo usuku lakho kusasa makhona isifundazwe sihle ngempela lapha ngempela eLimpopo izobe limbozile ke mbukelo izulu kuso sonke isifundazwe bese la ithela kuphina amakhola lapha ko Ntabazimbi ekseni sivuka ngo21 hamba kwalo usuku akuye lapha u29 qaphela mbukelo wami omuhle ngimthanda uthi kanjani usuku lakho kusasa amakhona kusifundazwe sihle lapha eMpumalanga khona izobe sikaze ngamafizulu ezingqene eziningi esifundazweni ngaphandle nje makhona lapha Middelburg iphuma inhlavela ngamazakho kushisa ekseni makhona lapha ko Middelburg sivuka ngo14 hamba kwalo usuku abe kuye u28 kanti ke makhona kusifundazwe sihle lapha ngempela kusasa KwaZulu Natal lindela mbukelo izobe limbozile izulu ezingqene eziningi esifundazweni ngaphandle nje makhona lapha Lady Smith nakhona lapha ku Richards Bay iphuma inhlavela ngobhenje makhona Peter Maritzburg amazakho kushisa ekseni akuye lapha no17 hamba kwalo usuku akuye u24 mina ngithi kinini unke emakhaya Nkosithela umusa.